Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngwaphethe uDudu bringing umuntu wakhe uPhila. Let's get into it. Molweni babukela emakhaya, igama lami nginguDudu, ndilapha ku Save My Relationship ngoba ndizise umuntu wami kunento endibayile umxelela yona senexesha ndibayile umxelela. Ngifuna uxelela umuntu wami bandi yi-transgender but andazi ba uzawureacta njani kule nto endizamxelela yona namhlanje. That's why ndicele i-Save My Relationship izonceda. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizoba ngiphethe uDudu nomuntu wakhe uPhila, alright? Angisharp uDudu, alright? Anyaphila Dudu. Yini ngathi ukwatile? Ngikwatana. Kalela ukubona isithanda sami nje ngithukile. Okay. Yini ekuthusayo ngoba ukumlethela? Ile nto angazi uzoreacta kanjani kule nto engizomtshela yona. Okay. Uyazi ukuletheleni kule show yethu? Angazi impela ukuthi ungiletheni yini. Okay, na ungasondela ngoba i-mic yami isekude kakhulu. Angazi ukuthi usesungiletheleni la umuntu wami isithandwa sami. Oh, okay. Yeah. Ngingathanda ukwazi ukuthi yena ke ungiletheni la kule show because ngiyaqana nokubona ke le show. Angaze ngayibona nje impela. Oh, okay. Nijole for how long lo muntu wakho? It is 9 months. 9 months, almost 1 year. Yes, it's almost 1 year. Oh, okay. Unjani umuntu wakho describe? Ayisithandwa sami umuntu nje ohleze ngiphethe kahle asinazo nje inkinga asilwa silungise ukuthi isazi masihlala silala nje sikahle sesilungise yonke into. Okay. Unjani umuntu wakho? Esayidini lakho. Ungasondela ukuthi usakubona naye. Bengeke ngize emakhamereni kanti yinja isithandwa sami. That's why nje ngifuna sibe right mina naye. Oh, uyamthanda. Ngiyamthanda ngifanayo. Oh, okay. So igama le show yethu it's Save My Relationship ne. It's a show about mangabe kunenkinga ku relationship yenu and ufuna ukuyilungisa noma ufuna ukukhuluma nomuntu wakho kwasha kwacima into ezinjalo manje mina nasilungisana kahle kahle la ngicela nje ashasha ngichazele usisi ngoba nje inalento leyo bani usave ini my relationship. Cha ngisacela nje usisi angichazele nje uthi ukuphuthuma kancane. Okay, sizokutshela ukuthi ukuletheleni kule show yethu. So ungamchazela ke ubhuti uthi umletheleni kule show le. So Phila sithandwa sami ngibize Save My Relationship ngoba ngifuna ingisize kunento engidala ngifuna ukukutshela yona mara angazi ukuthi izokuphatha kanjani isithandwa lento le. Dala ngifuna ukuyisho mara angazi ukuthi ngizoyisho kanjani isithandwa mina sithandwa ngangizalwe ngumuntu wesilisa mara umzimba ngaphandle ngangumuntu wesilisa. Angizwanga ngiphindela. Ngangumuntu wesilisa mara sengumuntu wesimame njengoba ungazi mara. Cha usukume ngeke ngibone ukuthi nje wakwaba nje umuntu wesilisa. Ni transgender sithanda njengoba uhlela ungibuza nje ukuthi ikhona nje leyo nto leyo nje la. Suke ngidla ikhona leyo nto la. Ikhona. Wayenza kuphi ngoba nje la eSouth Africa ngihamba study ngaba yilabo bokuqala uku-experimenta ukuba i-transgender ukuthi bangenze kimi. Ngangabe ukuqala ngayithola kanjalo ke mina sithanda. Manje ufuna ukutshela ukuthi wena umuntu wesimame kodwa manje kanjani? Bayenzile abelungu into engaseze ngibe nayo ingane kodwa nje leyo msangana lo ngitshela wona ngwazi. Awu kodwa mntakwethu cabanga ngenye indlela manje cabanga ngenye indlela sengumuntu wesimame nje manje nawe uyangazi ukuthi cha vele ngakushela umuntu wesifazane kodwa manje ungitshela ukuthi uyindoda nje. Manje sowungenza ngicabanga ukuthi noma bengingakutshelanga uyindoda ngithi wena. Yebo manje ushintshe kanjani? Ngumuntu wesimame manje. Liphi isende? Iscience ngaphakathi alisekho lona khona le ngaphandle manje lo ibonile. Ishonephi ngaphakathi? Ayisekho yona odokotela bayisusile. Bayisusa kanjani? Ngiyitreat namanje sithandwa ngikhulisa khona nanga. Ngazi ukuthi la eNingizimu Afrika ayikho nje lento ongitshela yona ayikaze bakho. Ngayenza phela kuyistudy kunestudy manje sithandwa indawo esihamba kuzo odokotela baqala ngathi the mayifika lento ye transgender baqala ngami ke sekunesikhathi ngayenza. Cha kusho wena unesibindi ukuthi nje ushintshe kuba umuntu ngoba ngangitriphekile emzimbeni orongo njengoba ngisho ukuthi ngangizalwe ngiyintombazane ukuthi ngangiyindoda. Cha wazongiyanyisa ntombazane. Awuxola mntakwethu. Ngixola umsangano phela le. Manje angithi wamthanda usambona yini eshintshayo manje? Yini umsangano angitshela wona? Wena unganza nje. Ngangiyiyo sithanda ngiseyona manje ngangiyiyo. Awuseyona manje ngududu wakho. Ngicela nje usuku umbonise nje. Ngududu wakho nje mntakwethu uyakwazi lokho ngududu wakho. 9 months yonke wona bonga soli ukuthi okay lo muntu lo. Na nje bhuti ngicela usibhekele yena nje ungazi usho ukuthi beyindoda lo muntu.
Manje nje wena ungayithatha kanjani lo msangana ngitshela wona phela amasimba la. Angithi uyamthanda, Ngisasenkingeni uthoya mthanda yakho, mayicala isho Sithando uthoya sami, mthanda umuntu wakho. Cha yena ngiyamthanda kodwa phela amasimba lento angitshela yona manje. Hawu Sithando wena Amasimba ungitshela kanjani? ukuthi ngithanda Awushiye noma ukuthi- kanjani. Kusho phela mina ngithandana nenye indoda ekhaya bazothini. Sengizolobola indoda nje impela. Sekuyisikhathi samanje bazo-understand. Lotho angeke Ngithandwe uwe nje. mina Sithandwa bazo-understand sobatshela. Lotho nje. Lento oyithande ngaye yini wathandani kuye usisi? Cha yazi usisi unempatho ngafika nje kuyena ngakhuluma nje naye kwakuyena ukuthi umuntu ke ushesha athatheke sakhuluma ke after nje ngasho ukuthi maybe 2 weeks kwaba nje isikhathi eside ukuthi ngimshele engavumi ke hayi sisi wagcina evuma ukuthi sithandane Manje yini eshintshayo manje kulento le ngoba angithi manje lo muntu uyangitshela ukuthi uyindoda into kuphela ekushintshayo nawe. uyindoda mina ngeke phela ekhaya ngithandane nendoda bazothi nje kuphela Angithi akusekho lokho kwendoda kuye. cha ngithi kumina sekukhona njengoba ngitshela Kodwa kumanje Sithando sonke lesikhathi bewubona wena kuwe bengiyintombazana ngithi bengumama nasekhaya nje cha bazobona. angiphiki Impathi sasekhona mntakwethu impathi sasekhona nje ngisasenayo impathi lokho owawuthandile kusasekhona manje wena indaba ungilethe kule show uzongitshela ngoba umsangano bengisaba ukuthi ngikutshele sisodwa ngcono makhona omunye umuntu ongasazi ozosisiza manje khona wena ufuna ungihlangabeza phakathi ufuna ukutshela ngibonisa ngabantu hawu asinandaba ukuthi abantu bathini Sithando sami uthando lwethu leli nto phela yami abantu nawe. bazi ukuthi wena uyindoda Sekukwabo lokho mina nawe wena uyangazi ukuthi wahlangana nami unjani Sithandwa nginjani. Manje uyibhuti kuphela waziyo manje noma abanye abazi ukuthi abazi ukuthi ngangikhe ngaba uSithandwa sengiyabona ukuthi sesiside lesikhathi. yini kwenza ukuthi umtshele manje wangamfihlelanga sonke lesikhathi. Bengakwazi ukumfihlela ukuthi ngiyabona ukuthi userious uSithandwa. Ngothando lwenu. Bengafuna ukuthi sibe nezimfihlo ethandweni lethu. Awubona Ngiyazi ukuthi ngithathe isikhathi khona kodwa nje bengafuna ukuthi siqale ngamanga. Yebo siqale ngamanga ukuthi ngamkhuluma iqiniso mara ngiyamthemba uSithandwa ukuthi nje bese kube bekakutshelile isaqala lento le bozocubeka nayo noma bozenzani. mina ayikho nje into esazoqhubeka kuyimanje lento izophela nje namuhla angeke Sithandwa. bazothini nje ekhaya omalume bazomlobola bazolobola enye indoda Ngizohlabana. kini bathini njengoba Ngizohlabana bazothi inkomo. uyindoda Soyihlaba sonke inkomo Sithandwa. izwa nje uyindoda nje uhlaba kanjani nawe Ngizobasiza. Azonginyanyisa mani wena. Ngizobasiza Sithandwa ngizobasiza. Ubasiza kanjani? Angeke basokole omama amabhodwe eziko. manje kuzopheka abani ekhaya Nami ngizobe ngikhona ngiyakuphekela nje. uma wena manje. ufuna ukutshela ukuthi uzohlaba inkomo uphinde uyopheka lapha konke Angithe Sithandwa. kuphekela manje. umsangano phela la ngitshela wona Abona bazo-understand isikhathi samanje. Hayi, Angithi ayikho ngithethwe nje nguwe. le nto leyo. Awu nami angivumi. So nizobatshela ukuthi Nami umuntu angivumi wakho ukuhlukana. bekuyindoda. uzobatshela kanjani Uyobona iqhinga. Angithusa ngeke Ayikho nje ngisayi lo ekhaya msangano sohlala lo. la eGoli. Cha Ngoba wena nje nami uzohlala angivumi nje ukuhlukana, wedwa la angivumi eGoli nje ukuhlukana. Hayi, so kesibonele. Angazi ka Manje thina uthando lakho liyaphela kusisi Cha, ngokuthi liyaphela, ayikho uyi-transgender. uzohlaba ubani umuntu esifazana ozovuma ukuthi ahlabe nenye indoda Angithi abazi ukuthi indoda. cha phela ngithi mina ngizobatshela ekhaya ukuthi uyindoda Hawu lo muntu usobatshelelani. Shuthi vele bongangithandi wena. Bongithanda ngoba kuyimanje bazobona nje kanti awushongo ukuthi uthanda impatho yami awuthanda ukuthi ngiyintombazane or ngumfana. cha Naku-ke angeke manje, ngikushilo lokho phela lokho ngitshela khona manje kumsangano kuyatshintsha lokho Sithando. cha akushintshi Usangithanda Sithando. hayi lutho Yini uthando luvele laphela fast so. hayi ngeke phela bakhona onompilo sothandana nabo hawo ngeke Shuthi kudala khona unompilo. cha akekho Unompilo nje bowulinda phela. ukuthi Wena kwenzeke manje imistake. phela wena ngeke ulokhu njani ungizalela ingane nje obungitshela ukuthi uyindoda Awu manje siya-adopta yini inkinga ka? adopter hayi umsangano phela nalokho ngicabanga ukuthi ngizokwadla ingane yomunye umuntu Wena ufuna ingane yakho. ngifuna ingane yami mina Hawu. Sobona. Mara angithi usisi uyamthanda. cha yena hayi lutho hayi Awusamthandi. angisamthanda Awu kushuthi Luphile kanjani bongangithandi. uthando ngoba ungene la umthanda. wena ngicela ukuthi ungathandana nenye indoda Mara uthando alipheli wena fast. ungathandana nenye indoda na Mina ngingithanda nenye indoda. uthi uyabona nami into engizoyenza ke manje le Uthando lakho luzovela phela kanjani? hayi angeke sisathandana iyaphela lento Ngifuna ukwazi esayidini lakhe ukuthi angithi bekakuthanda 9 months yonke asithini 1 year. Nijole for 1 year yonke. yeah Umthando sisi. Uvuka naye niya kuphi kuphi. ngangitsheli kuse Bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani. Okay. Ende bengafuni ukwazi imfihlo yami. Abangaphambili abafikile ngizange ngabatshela. bathini bona Angazi ngabatshela bangibona bihlela noThomi imfihlo yami Abazali bakho bona engizoyitshela bathini? wena. Bayakwazi lokho bangazi ngisasemncane ukuthi lo uyintombazana so ukuthi usemzimbeni orongo. Manje batheni mawuceda ukushintsha waba intombazana. Bebangena choice ngoba nami ngicale ngenza study yangithi ngiloko ngiya kwi study baya ngathi futhi mina ngenze mahala kungcono manje benza imali Bayenza ngemali. mina ngenze mahala ngoba beba experimenta ngathi isibindi esingaka nje ukuthi balokhu njane nawe ngoba vele bese ngigay already so ukuthi nje bese ngikulo mzimba lo wenu
bese ngifuna vele ukuzizwa ngiyintombazana bangisiza ke ngilo Ushintshiswe yini wena ukuthi uzobe Ibona intombazana? njengoba lokhu ngibona ngiphuza amapilisi yiwo lawa ama-hormones ukuthi ngikhulise amabele. Umsangano wonke nje lo manje wena ungifihlele sonke lesikhathi ungitshela ukuthi amaphilisi ekhanda lawo waphuzayo. Bengeke ngikwazi ukutshela. Amaphilisi wekhanda. Ungitshela ukuthi amaphilisi ekhanda ngazi yini lo munye umsangano ke lokho bengitshela khona. Bengeke ngikutshela ukuthi awamabele ngikhe ngikuzwe nje ngikuzwe ukuthi Sithandwa la yapi ibele ukuthi ngikutshele khona inhliziyo ibe buhlungu ngithi hayi kodwa Angithi namanje asho ukuthi lo msangano amaphilisi enaphuzayo. So uyabaleka. Nali ke iciniso ukutshela lona manje ukuthi yena bekuyindoda. Cha mina ke njengoba ngitshela ukuthi beyindoda akaqhubeke nobudoda bakhe ahamba afuna abafazi. Akahambe nje impela afuna abafazi. Ukuthi ngangiyindoda. Kuyimanje usaseyindoda. Angiseyona manje indoda ngiyahlala phansi mangene etoilet. Lutho. Ngiyahlala nje Sithandwa. Manje Angithi bathi bakususile lo ku cha ngiphe khona bakususile kodwa ke mangithi uyindoda nakubazali bakhe bazuthi bazali Kodwa indoda. uqale Sithandwa bongakwazi. Kumele ahamba ayolobola abafazi abe Ungatshelanga nabafazi. nje bengiyintombi yakho ithanda kahle. uzochubeka ube bangakutshelanga. Phela ngithi bengingazi. Bongazi. Bengingazi. Manje soyazi. Sengiyazi. Wawungaphili nako lokho kwaziyo ukuthi waziwe uwe naye. Impela wena ungaphila nakhona. Okwakho lokho Wena ungaphila nakho. inkinga zakho lezi wamele Lutho, mina ubhekane nazo. siyahlukana namhlanje. Ngoba ngiyindoda. Ngoba uyindoda. Ngangiyiyo. Phela namanje uqeda kusho ukuthi uzobahlabisa inkomo ekhaya. Ngoba yini? uyabuza ukuthi ngizokwenzani ekhaya. Lo mina ngifuna ukuthi Ngiyakutshela mina ngihlabe imisebenzi inkomo hayi engasiza wena. ngayo. Ngiyopheka ke mina Sithandwa. Ngiqeda ngitshela ukuthi ekhaya uyohlaba. uzohamba wedwa ekhaya ngizosala eGoli ubuye ekhaya ngithola. Hayi siyahlukana namhlanje. Namhlanje awuzicabangi Ngicabangeni. ukuthi lo muntu wakho kudala nisuke ekudeni naye. Lutho. Hawu. Ayikho nje le nto. Benginempatho Sithandwa iyele Impatho yakhe yanyamalala. kuphi? Phelile. Hawu ngeke Sithandwa bongipretendele. Ngeke Sithandwa zicabange kahle zicabange nje umuntu wami zicabange. Ayingcono ngiqhubeke ngipretende kodwa mina nawe namhlanje kuphelile. Hayi Kupheleni. Yeah. angazi ke Sithandwa. Kuna into ofuna ukumtshela yona mhlambe singakayivani. Cha yikho enye nje ungiphatha kabuhlungu Sithandwa. Kumagama bekangitshela wona masisodwa manje mase ngokuthi nje yazi ukuthi ngangiyiyo. Nesibindi ngiletha na ku television. Ngangiyiyo ngoba bengingikwazi ukutshela sisodwa. Benizo. Wena mawubhekile le nto leyo kumele ngiyenze ngilethe somelo songifaka kuse ngenzeni. Hawu sekuyisikhathi samanje nginesho ekhaya nje abayazi lethi sho ngeke bakubone ekhaya. Bazobona nje kahle. Hawu angeke. Bazoqala nje babone nje kuyimanje. Manje masingayikhiphi le episode zocubeka ukutshela nayo usisi. Njengoba ngikutshela. Bangayazi kube imfihlo. Futhi namhlanje kuphelile nanoma Makungaba nje imfihlo ngoba yithina noma sodwa. ungayifaka kodwa namhlanje okwami naye kuphelile. Hawu Ake ucubeka nayo noma singayifakanga. Qhubeka naye. sithi ungangifuni vele Sithandwa. Noma nje ungayifaka nginendaba. Mina okwakhe naye namhlanje Usazohlisa kuyaphela. umoya. Kuphelile. Amaphapha asephezulu manje Ingane ubani uzoyizala? Sobona iplan ngaleso sikhathi. Nizo adopt umntana. Yini ka doctor kokuqala? Ukufika endaweni Siza ingane engenabo abazali. Niyabasiza nawe kuyacazela usisi. Mina ngithanda ukusiza ingane yomunye umuntu. Hawu uzobe Ufuna ingane siza yakho. nje bring it back to the community. Manje Thatha ingane monga ya esibhedlela uhambisa ama sperms wakho bakwenzela ingane Nomunye umfazi. nomunye umfazi ongamazi Ngona ngifuna omunye umuntu ke mina. bese uqhubeke nayo usisi. Noma bena awufuni ba nabo boyi2. Uthola omunye nosisi ngapha. Angifuni. Azabuhlungu amagama akho. Yaza So yamzonda manje umuntu wakho mas. Angeke ngimzonde kodwa kusukela namhlanje sisazana. Sisengakhuluma ngelinye ilanga. Angeke sikhuluma. Sizophinda sizwane njengoba nje masewahlula namhlanje nje sikhuluma. Yaphela ngeke sisakhuluma. angisazi but So right ngento oyishini. Kungcono umtshela into kade ufuna umtshela. ngimtshelile, sekwaba kuyisinqumo sakhe. Seku right ngawo. sengi right. Okay. Kunento ofuna umtshela mhlawumbe engakayivali. Sekho nje impela hayi. Isibindi sakhe. Angisamthandi nje lo sisi futhi nje angisamfuni nje naseduze kwami. Okay, mina thi ngivale side lami. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to